Siyawukukumsore, shuta kwanre, siyawukukumsore, wawara siyawukukumsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Udaba oluthinta ke icala ke laseNdlunkulu ke laphana wengane zakwethu okumbango wamakhosi ke laphana umntwana uSimakade. Abameli bakamntwana uSimakade ke laphana uJackson kaZwelithini bathi ke bazophikisana nesicelo sokuhlehliswa kwicala elithinta umbango wesihlalo sobukhosi bakwaZulu okufanele lingene enkantolo enkulu ePitoli ngesonto elizayo. Lokhu bakusho emva kokuvela kwencwadi evela kubameli bakamntwana uMisuzulu ke laphana wengane zakwethu. Basho ukuthi akuhlehli ukulalelwa kwecala ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ke cela subscribe cenzele nephela ukuze uzothola njalo ama notification masiposta i-video entsha. Si-channel ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Uzongena wena ekhileni lelithuno ngela lona mthathi uzongena wena ekhileni awawawawo angeye ndawo mina awawawawo angeye ndawo mina awawawawo angeye ndawo Yelethuno ngela lona mthathi uzongena wena ekhileni ngizohamba la emhlabeni ngasishaya isikhathi sami angeke